Ukuthula kubazalwane, ukuthula iy'ngane zedlozi, ngiyathokoza. Njengomkhulu wasemakhosini ngithi ake ngiphendule abantu iy'mpendulo zabo abakudingayo. La sizokhuluma ngokuthabatha ijazi elisha libe likhona elidala nokunikezwa kabusha. Kahle kahle umkhulu wasemakhosini undaba exoxa ngofakazi, indaba enhle ngofakazi wasemakhulu umoya lo ovunguza ukuthanda kwawo. Ngithi nje abantu please make sure ukuthi subscribe ku-video kamkhulu wasemakhosini. Uma-ke unikezwa ngane zakwethu, unikezwa ijazi elisha, unikezwa ibhayi elisha, kodwa unalo elinye lelo jazi lisekhona. Okungenzeka uba ulidala noma kukhona okunye. Please jwayela ukuthi usondelane nabantu abasuke befana nomkhulu wasemakhosini, noma usondele nomkhulu wasemakhosini noma la ukhona. Uma amandla evuma ke usondele ngoba kusho ukuthi kudingeka ukuthi ukuthabatha amandla kabusha. Kukhona ukukhula okuthize spiritually ey'thunywini zakho ezikudingayo ukuba kube khona empilweni yakho. Futhi kungenzeka ukuthi kukhona isimiso ezisimisayo. Leyo nto ijwayele ukwenzeka kithina abantu bakamoya. Uthole ukuthi umisele nje ijazi elithize. Angizukukhuluma ngamavukana abantu abahlezi babelesela ijazi kodwa uzwe uguga umuntu idlozi alimphenduli. Kodwa bethi uyabona ngathi ngane yakwethu angithi mhlasimbe abantu kubi lokho nabo iy'thunywa zabo singaze sizwane kakhulu. Omunye umuntu uthi uyibeke into bekuba ngathi besizwala kabi. Kodwa usuke wembeswa amandla amasha kabusha. Usuke unikezwa lokhu onikezwa khona kabusha. Kuthiwe awukuthatha amandla kabusha ngoba kungenzeka ukuthi lelo jazi kukhona okubi osekucikekile kulona, noma izithunywa zifuna ukuthi-ke umbule kabusha amandla. Uthole ukuthi wawukade ulivuse entabeni, wawukade ulithathiswe entabeni, wawukade ulithathiswe ekhaya, sekufuna ukuthi uphumele ngaphandle. Elinye sekufuna ukuthi uyiswe empophomeni, okunye sekufuna ukuyiswa endaweni ethize. Angeke ngize ngibale kakadeni ngoba sekukhona sebezokwenza njengoba ngisho phela. That's why sibuye sizonde indaba yokusherisha information la. Seyisho ukuthi khona namavukana umuntu enza into angathunywanga yona bese izinto ziyaphambana. Sondela kumuntu osuke efana nomkhulu wasemakhosini, kuwena osuke unethemba. Ongenayo ithemba ngane yakwethu ahlale kubo akhululeke noma abone ukuthi usondelana nabantu asuke ezowathemba. Umkhulu wasemakhosini lo ndaba exoxa ngofakazi, thabathani amandla kabusha.